Oh, okay. Umvelase uhlaselwe umuntu ongaziwa sezibuya inhlazane izolo lapho abehlala khona eDonato, eNigel, empumalanga yaseGoli. Ubebukhoma kuTikTok khathi ehlaselwa. Indlela okwenzakale bamfice ehleli yedwa ejaradini. Ngoba ufazi obuningi njengamanje asikabutholi and asikazi ukuthi kwenzekaleni okuyona eqondile ngoba nomuntu wahlala naye ubengekho esemsebenzini. Okay, mase ngiza la ey'nhlelweni zokufihla nokubekwa fowethu njengamanje asikabunaso isiqiniseko. Ngicela sobuya sikuveze lokho ngesimo sokuthi sehla senyuka ngendaba yakhe engicabanga ukuthi okuningi sizokuqeda kusukela Monday kuya le. Icala lokubulawa kukaMvelase livulwe emaphoyiseni aseDonato. It is reported that the victim was sitting in his yard when accosted by an unknown suspect who shot at him multiple times before fleeing the scene. The motive of the attack is unknown at this stage and police investigations are underway. The deceased is said to have been a Maskandi music reviewer on TikTok. It is requested that anyone who may have information that can assist with the police investigations to contact the Crime Stop line at 08600 10111. Alternatively, anonymous tip-offs can also be reported on MySubs app, which can be accessed on any smartphone. Umvelase ushone eseneminyaka engama-27. Ushiye emhlabeni umndeni wakhe okhona kuwona umama. Abengakaziwa amalungiselelo omngcwabo wakhe.